Ngoba yonke imali uyithola kushela nababa sibanibani, ngibaba sibanibani, Nkosi yami uyakubuza. Ngoba nawe usihlupheka unqenile, Nkosi yami, awusaqabangi nekubuyela ekhaya. Ye wena buyela ekhaya, ikhona impilo engcono kuJesu. Ungavumi ukufa ufele emalini. Ungavumi. Namhlanje nami ngifuna uve kahle sisi. Nangabe wena lapha kule ndlu wafika nesikhwama sakho lesibovu. Ngwana ukuphuma nje la. Qoqa isikhwama sakho lesibovu. Ngivile la. Amen. Wena ngabe namhla wada ulalapha uthatha isikhwama sakho lesibovu upakishe bhodi wakho munye lo red lo wafika naye. Upakishe ngoba vele sewunesikhathi esininzi sangalesithathu unsambama. Bengithe lapho kunaphakade yakho akucabange nako ukuthi nangathiwa imihla yami iyaphela ngilambhedzeni walo mfana. Iphele nasekhaya kade iwalo mfana. Eyi, nangathiwa yonke iyaphela imihla yakho. Uyawubheka kuwena.